inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela abazalwane umfakazi ngalesi sikhathi egameni likaJesu. Ngiyacela bonke abazoletha ubufakazi beze bazomala ngaphambili. Ngingakasuki bazalwane khona ngizobanika instruction bazokwenza kanjani. Abanobufakazi ngiyacela bazalwane. Ngizohlabelela kafishane beseze. Ngiyacabanga sebephelele ofakazi egameni likaJesu. Ngiyacela ke bazalwane abazofakaza ngaphambili umuntu azisho ukuthi ubani egameni likaJesu. Uma besibaningi kakhulu bengizobaqala